uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ngalolu suku. Siyambonga ngobuhle bakhe obumangalisayo. Makasikhuleke. Baba, egameni likaJesu Kristu ophilayo, udumo nesibongo kukufanele unguyizolo, namhlanje, yebo naphakade. uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba, okhona, owayekhona, okhona kuze kube phakade. Siyabonga Baba wethu ongcwele nalo lolu suku oluyisimangaliso kangaka osenzele lona ngomusa. Siyathoba-ke Nkosi phambi kwakho sofunda izwi lakho, sikhuleke ngalo, sesizolala. Baba wethu ongcwele, khuluma-ke ey'nhliziyweni zethu ngezwi lakho, wena ongavinjelwa, wena olungekho udongo ongeke udlule kulona, namfulo ongeke uwele. Akukho kwasihlahla ongeke uze ufike phezu kwaso. uNkulunkulu okwenza konke lokhu, onamandla, onganqotshwa, kodwa onqobayo. Dumo nesibongo kukufanele ngoKristu Jesu ophilayo. Biye ilizwi lakho-ke Nkosi, ngoKristu Jesu, amen. Ngiyabingelela bazalwane, ngithi uJesu Kristu uyinkosi nantambama. Siyambonga-ke uNkulunkulu bazalwane, nangalolu suku belina kakhulu ebusuku liduma, kodwa siyambonga nje uNkulunkulu osigona ngemikhono yakhe, singehlwithwe kuye noma kungathini. Udumo lumfanele nesibongo. Namhlanje bazalwane, ngingadla idatha lenu, sizofunda incwadi yesililo. Sofunda lapha encwadini yesililo, siqala ukufunda esahlukweni sesithathu, sifunde kusuka kuvesi 25, Lamentations chapter 3 from verse 25. Asifundeni-ke bangcwele. Ivolume right in. Yes. uJehova muhle kwabamethembayo, kumphefumulo omfunayo. Kuhle ukumethemba nokulindela ngokuthula ukusindisa kukaJehova. Kuhle kumuntu ukuba athwale ijoka lakhe ebusheni bakhe. Makahlale yedwa athule lapho emthwesa lona. Makabeke umlomo wakhe othule, mhlawumbe kungaba khona ithemba. Makanike isihlathi sakhe bomshayayo, asuthe ngenhlamba, ngokuba uJehova akayikulahla kuze kube phakade. Amen. Izwi lakho Baba wethu ongcwele, khuluma ngalo-ke namhlanje. Siyabonga uJesu Kristu ophilayo. Amen. Nanti-ke bazalwane, izwi uNkulunkulu asipha lona namhlanje, elokuthi nje muhle kwabamethembayo. Ngiyakhumbula ukuthi ngesonto elidlule siye safunda ezwini elithi uyabazi abangabakhe, uyabazi abangabakhe uJehova. uJehova uyabazi abangabakhe, uyabazi abaphephela kuye, uyabazi abangabakhe. Namhlanje-ke sithi muhle kwabamethembayo, kumphefumulo omfunayo. Bazalwane, uma sisahamba, sihamba ngobungcwele, siyafunisisa intando kaNkulunkulu. Ukuthi nje njalo usuyolala uyazibuza ukuthi ngenzeni, ngenzani. Ubale uwenze isensasi ngokuphila kwakho kwalolo suku. Ngoba siphiwe ingqondo emfushane, asikwazi ukukhumbula iy'nsuku zonke yonke into. Kodwa siyakwazi ukukhumbula mhlawumbe osukwini ukuthi ngenzani. Nkosi, ngiyabonga. Uyazi ukuthi uma ngabe usawumuntu ohambayo uye phakathi kwabantu, mhlawumbe uye emsebenzini, mhlawumbe ngilinganise uthisha, mhlawumbe uyafika phakathi kwey'ngane. Uma usubuyela ekhaya,
usulungiselela usuku lwangakusasa, kufanele uqale emuva ubheke ukuthi batholeni namhlanje abantwana kumina, bazuzeni ezoba ngokuphila, not ezoba ngokwemfundo yabo academy, kodwa kuzoba ngokokuphila kwabo, indlela yabo abangeyokusuka kuyona. Lisho njalo phela abazalwane, izwi lithi khulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe, noma esekhulile angasuki kuyo. Angikho-ke kothisha, nathi nje singabantu. Namhlanje nje ngike ngaya edrobheni, ngihlanganile lapha kade ngiye khona, bebekhona abantu. Enhlizweni yami ngiyazibuza ukuthi yini engiyishilo ezomakha lo muntu engihlanganile naye. Ngize ngaya egaraji ley'moto, ngihambisa imoto yami kwisevisi. Mase ngiyilanda imoto ngathola ithuba. Ekuseni ngisayihambisile, ngitholile ithuba lokuxoxa nomunye usisi. Ngithe mase sengiqedile sengithi ngiyahamba, wathi awuhlale phansi kancane, wabuza okuthize. Kusho ukuthi khona engimsize ngakho namhlanje, okuzomsiza esikhathini eside. Bese kuthi mase ngiyolanda imoto, usisi obengisiza ongowomdabu waseNdiya, naye uye waba nemibuzo ethize edinga ukuthi ngimphendule, engikholwa ukuthi izomsiza. Akukhona lokho, usuku belulude ukuthi ngingabala izinto ey'mbili. Ingani uNkulunkulu umzuzu nomzuzu usenzele okuhle bazalwane. Umzuzu nomzuzu, uyazi ukuthi ukubheka ukuthi uNkulunkulu umoya, uphefumula, umoya owudonsayo, uyena okunika wona. Uzwe ukuthi umzimba wakho awusawudingi, ukhiphe, uphinde udonse ofresh. uNkulunkulu owenza lokho. Thina-ke siyahluleka ukuthi umzuzu nomzuzu senze into uNkulunkulu emjabulisayo. Izwi-ke Nkosi esilifundayo namhlanje bazalwane lithi uJehova muhle kwabamethembayo, nakumphefumulo omfunayo. Ukumfuna-ke uJehova yikho lokhu engikushoyo, ukuthi uzibuze nje ukuthi yini enhle engiyenzayo, yini into engizoyenza, yini ezomjabulisa uJehova. Iy'nengiso ungayifaki. Lokhu kuthiwe yinengiso, ungazibali nje uzibalele kuJehova ukuthi wenzela uJehova izinengiso, ngoba akazithandi. Kodwa bala okuhle, bala okulungileyo, bala okungathi uma lingakhala kuwena icilongo namhlanje, umbone uNkulunkulu. Bazalwane, impilo yethu akusiye yokuthi siphelele la. Besingadalelwanga kahle kahle ukuthi sihlale phakade emhlabeni. Ingalokho uJehova uma esidala, uNkulunkulu wethu udala usuku lokuqala, adala olokugcina, ukuze-ke wazi ukuthi uzohamba uhambe uphelele lapha. Njengomuntu uma yemeja indawo, mhlawumbe ufuna ukwakha indlu, babeka intambo, bafase laphaya ukuthi laphayana izoqala lapho udonga luzophelela la, ikamero lizobe liphela la. Kanjalo nempilo yethu, usuku lokuqala ngapha, kolokugcina ngale. Each time si-celebrate ama-birthday, kunciphe iy'nsuku zethu, kwanda ama-birthdays. Ziyancipha zona iy'nsuku ngoba phela uyamayinasa uqhubeka. Angikho-ke lapho bazalwane, ngisekuthe ekufuneni uJehova ngomphefumulo wakho. Umphefumulo nje ofuna uJehova ukuthi singenze njani. Athi-ke uvesi 26, kuhle kumethemba nokulindela ngokuthula ukusindisa kaJehova. Eyi, iye yangishaya-ke lena bazalwane indaba, ngoba asive singenakho ukubekezela.
asive singenakho. Uma kwenzeka izinto uyashesha ubheke ukuthi hawu uNkulunkulu bethuleleni kwenzeke kanje. Uma kwenzeka izinto ey'nkulu iy'gemegeme, kodwa Jehova ubusukuphi? Uma ngabe ungayitholi impendulo, uthi eyi uNkulunkulu akangizwa. Uma uyabo size singabuka abazalwane ukuthi yini eyenza ukuthi kuvimbeke iy'mpendulo zethu. Asize singabheka ukuthi kungani, uxolo, ukuthi kungani mhlawumbe ingenzeki leyo nto esiyifisayo. Kanti kufanele uma ngabe sicela, angithi siyasho ukuthi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Uma ngabe izokwenziwa emhlabeni yenziwe ubani kubani kanjani? Angithi njengoba usho wena ngomlomo wakho uthi ayenziwe emhlabeni, uwena osemhlabeni, uwena owumhlaba kaNkulunkulu, uwena ofanele wenze kahle uNkulunkulu ukuze enze intando yakhe kuwena. Kodwa uma ngabe sizolindela singenakho ukubekezela, size sishifte sisuke endaweni obekufanele ngabe silinde kuyona sinokuthula, bese size siyotshela omakhelwane, eyi ngihluphekile, ngiswele ukuthi nokuthi nokuthi. Kanti uNkulunkulu usemthumile umuntu wakhe ukuthi akeze. By the time kufanele akafike, uNkulunkulu uzomredirector kulowo olindile, ngoba inhliziyo efuna uJehova naye uyayinakekela. Umphefumulo ofuna uNkulunkulu naye uNkulunkulu uyawunakekela. Kodwa uma ngabe sizogxumagxuma ufuna iy'nsiza lapha nalaphayana, ukhombisa ukungamesabi uJehova, la iy'mpendulo zakho zingezukufika khona. Lithi-ke leli zwi, kuhle ukumethemba nokulindela. Usucelile-ke, themba ukuthi uzwile uNkulunkulu, themba ukuthi uzophendula, themba futhi ukuthi ngeke akunike okuzokulimaza. Ngoba uma engasinika konke esikucelayo uNkulunkulu, sizolimala futhi sizolahlekelwa umbuso wezulu. Kuke kwakhulunywa lapha, kukhulunywa ngensizwa enothileyo. Iyawuthinta kakhulu umoya wami insizwa enothileyo, ngoba yayisikwenze konke, kodwa ngenxa yengcebo ilahlekelwa ukuphila okuphakade, ngenxa yengcebo yesikhashana. Bazalwane, ake silindele uNkulunkulu ngokwethemba, simethembe, silindele ngokuthula ukusindisa kwakhe. Ngiyamthanda-ke uverse 27 othi kuhle kumuntu ukuba athwale ijoka lakhe ebusweni bakhe. Uma ngabe ukhula, ngingathi uma ngiyibheka le ndaba ngiyilalelisisa, ngabheka ukuthi yabona ukuthi uma ukhula, abamhlophe bathi sithanda uku-experience-a izinto ey'ningi. Ukuze sibonakale ukuthi siyakhula, kufanele ukuthi uma ubona ilangabi lomlilo uyise isandla, ushe bese uyazi ukuthi kuyashisa. Ubone i-ayisi ulithathe, mhlawumbe ungene phakathi ebhakedeni lama-ayisi uzwe ukuthi kuyabanda. Impilo sikhula kanjalo. Kuhle ukuba u-experience izinto umncane, izinto ezikhulisayo. Ngike ngabheka nje indaba kaDavide, ukuthi uDavide isimo ayekhulele kusona kwangesona isimo esimnandi, kodwa ama-experiences akhe kwakwama-experiences amakhulu ngendlela emangalisayo. Uyabona nje ukuthi ibhubesi lisatshwa ngisho ngamadoda amadala, kodwa yena kwathi uma kuzohlasela izimvu zikababa wakhe, waye wakubamba ethembile. Inhliziyo yakhe imethemba uJehova, thembile ukusindisa kukaJehova. Wayemncane kodwa wayethembile. Uze uyasho noma esemi phambi kaGoliyathi, uthi wena uthembe lezi zinto oy'gqokile, mina ngithembe uJehova phela. Uthembile ukusindisa, futhi uJehova uma uthemba ukusindisa kwakhe akakuphoxi.
usindiso wangampela nabantu babona. Ingakho uDavide waze wabhala ihubo ukuthi wendlala itafula ebusweni bami naphambi kwezitha zami. Ngoba uNkulunkulu uma ekwenzela into abangafuni ukubona abangaboni. Uma bebona bayayithwista bese bethi hhayi vele uthwele, vele wenza lokhu nalokhu, vele ukuthi uma kulelwe uhambe ushone enyakatho. Thina-ke sizalwe enyakatho sothini? Kodwa nje izinto ey'khona lezo bazalwane ukuthi kuba lawo magama. Ngiyayithanda-ke le ndaba ngoba iyayi-address-a nayo le issue. Ngike ngabhekana ey'nsukwini, ngabhekana nesimo la abazalwane abathize behlukumezeka emakhaya. Ayikho into ongamduduza ngayo umuntu ngoba sidalwe ukuthi asibe semndenini ethize. Uma sizalwa kuleyo mndeni sibathatha ngokuthi abantu bakwethu labo, abantu okufanele basikhave labo, abantu okufanele ukuthi uma ngabe sishaywa ngamatshe sibalekele kubona ukuthi basiduduze. Uma ngabe sekuphenduka labo bantu kube yibona abakushaya ngamatshe kuqala, kufanele ukuthi phumela ey'mpisini-ke manje zikuqhobozele. So enhlizweni yami kwafika nje ukuthi hhayi, kukhona izimo la uNkulunkulu esihlukanisela wena khona asihlukanisela abantu bakhe. uNkulunkulu uma ezehlukanisele wena, izwe ngeke likuqonde, izwe ngeke likuthande, izwe ngeke likuzwe ukuthi uthini. uNkulunkulu uzahlukanisele wena, ungowakhe. So uma ngabe bekuthuka bekwenza konke lokho, lithwale ijoka lakho lelo olinikiwe, kodwa kukhona ukusindisa okukhulu kaJehova. Uze athi ngale kwisambulo athi uyozisula inyembezi emehlweni ethu. So bazalwane, ngifisa ukusho kulowo nalowo ohlukumezekile ngey'nkulumo ey'khona emakhaya, ngezenzo, abanye baze bancishwe ngisho ukudla, abanye baze bashaywe ngisho ukushaywa. Akubona abakwenu, uphuma kubo kodwa kubona abakini. Wena uNkulunkulu uzahlukanisele wena. Hlala ungashintshi iposition, beka ubuso bakho phansi. Isho njalo nje le ncwadi. Angazi nami ukuthi ngifike kanjani kuyo, kodwa nje nginikezwe yona namhlanje ukuthi ubeke phansi ubuso bakho, ulindele uJehova usindisa kwakhe. Uyena ozokusindisa. Nanoma yini-ke ebhekana nawe endleleni, themba uJehova, ulindele yena ngokuthula. Ubeke phansi ubuso bakho, uthwale ijoka lakho ebusweni bakho, uhlale wedwa uthule, ulalele ukuyalela kukaJehova. Manje ngiyamangala uma sengifunda le ncwadi, ngoba kulezi iy'nsuku benginalento yokuthi njalo nje ngibe nokuthi thula, wazi ukuthi nginguThixo lelo culo. Ngibe nokuthi nje uJehova muhle ngesikhathi senhlupheko. Kodwa bekungekho ukuthi ngizobhekana nalezi zimo ezinjena la abantwana bakaNkulunkulu behlukumezeka emakhaya. Thina sibheka isikhathi esisizayo la kuthiwa kuzophuma amasosha asihlukumeze, asibophe, enze lokhuyana. Bakhona vele sebeqalile emakhaya, bephila le mpilo yokuhlukunyezwa, bephila le mpilo yokuphucwa ngisho izinto. Uyabona ukuthi ukuze kuthiwe phela angithi niyakholwa, awuzukuphendisa, awuzuku-complain-a, awuzukwenza lutho. Thula, usho njalo lelizwi. Kuhle umuntu ukathwala ijoka lakhe ebusweni bakhe, makahlale yedwa athule lapho emthwesa lona uJehova. Uyakwazi uJehova ukuthi uzomnqoba. Uthi makabeke umlomo wakhe ethulini, mhlawumbe kungaba khona ithemba. Ngoba uma usuze waphendula
uJehova usezo-athenda labo abahlukumezekile ngoba phela uJehova uma ngakulabo abanhliziyo icobozekile ngalala kuhlukumezeke khona ukhona. Kodwa once waqala wahlukumeza, uya kulo mhlukumezayo, usale wena ungenakhava. Bazalwane, ake siqapheleni, ake sixwayeni. Kukhulu kuyenzeka. Uma sifuna ukuhamba ngobungcwele, sibeka phansi ukuphila kwethu. Yiyo le ndaba. Sikubeka phansi ukuphila kwethu, sihlale silindele yena. Sihlale silalele ukuthi uthini. Sihlale noma ngabe kunzima kanjani singayishiyi indawo yethu. Lisho njalo izwi lakhe. Ukuthi masingayishiyi nje indawo yethu. Uthi-ke kuvesi 31, ukuvesi 30, makanike isihlathi sakhe komshayayo. Siyayithola-ke leyo ndaba futhi iphindwa ukushiwo laphaya. Uxolo. Encwadini yamaHubo, chapter 119, uverse 71. Kuyakhulunywa ngendaba yokuthi nikela, sondeza isihlathi sakho. Hayi, kukhulunywa ngendaba yokuthi umuntu makahlale athule kuhle ukuthwala ijoka. Kodwa kukhona kuMateyu la kukhuluma khona ngokuthi uma umuntu ekushaya kulesi sihlathi mnike nesinye. Futhi ayikho-ke edlula leyo ukuthi ukuze kusho ukuthobeka, kusho ukuthi musa ukumphusha, musa ukuphindisa, mnike ukuthi akasidelisi, abone ukuthi akukho wena ozokwenza, ukhona ozokwenzela. So uma ngabe bazalwane sihlukumezekile emakhaya, mhlambe sihlukunyezwe indlala, mhlambe sihlukunyezwe ukuthi obaba esibaganile uxolo abafuna ukusondla, abondli, abanandaba. Ufika afuna ukudla kodwa akakwazi ukuthenga ukudla. Uxolo, akakuniki futhi nemali eyanele ukuthi ukuthenga ukudla. Mhlawumbe uhlukumezeke ukuthi ayikho yona, akasebenzi, awusebenzi. Kodwa uNkulunkulu uyakondla. Ingani usiyalele ey'nyonini uNkulunkulu athi azilimi, azivuni, kodwa uyazondla. Ubuke labantu abadideke engqondweni, abahamba emgwaqeni la behla benyuka. Ngisho mina laba abadla ama-drugs, ngisho laba abavele badideke engqondweni. Umuntu uthole ukuthi uthwele izibi, uthwele mhlampe noblankethi wakhe, uhamba emgwaqeni. Abalambi labo bantu. Angeke ubafice bezacile labo bantu. Angeke futhi ubafice labo bantu kuthiwe uselele phansi-ke laphaya kulela hlathi uyagula. Bayaphila ngoba uJehova uyabanakekela. Thina yingoba abanalo ithemba elinye. Ithemba labo linguJehova nje noma bengazi noma bathembe yena yini. Kodwa nje uyabanakekela. So nathi uma sithatha ukuphila kwethu sikubeka kuyena, sethembe yena. Uyasinakekela. Musani ukuphelelwa ithemba. Kakhulukazi ngiyafisa ukukhuluma nomama kulezi iy'nsuku, oma bey'ngane. Abanye bama-single parents, abanye bashadile kodwa bafana nabangama-single parents. Ukhona uNkulunkulu bazalwane, uyanakekela. Methembe, inhliziyo yakho ayifune yena, ungafuni izinto zakhe, yena ungamfuni. Funa yena. Uthi ezwini lakhe asifune umbuso wakhe kuqala bese yena enezela konke. Mhlawumbe ucele ukuthi ube nophahla phezu kwekhanda. Uzonezela ngokuthi akuphe nokudla, akuphe nefenisha, akuphe nokuthi ugqoke, akuphe nokuthi umkhonze nje ngenhliziyo evulekile. Uyanezela uNkulunkulu. Kwesinye isikhathi angakuniki zonke lezi zinto, kodwa akuphe ukuthula nje emphefumulweni. Unezelile uNkulunkulu ngoba awuzukuzwela. Akuphe nje ukuthi ube nokuthula. Zikhona izinto zenzeka, ube nokuthula. Baze bamangala abantu uthi ungabe wahlala ejatshuliswe yini ehlupheka kangaka. uNkulunkulu uthembekile bazalwane, asimethembe. uNkulunkulu ufuna ukuthi nje inhliziyo zethu, imphefumulo yethu ihlezi imfuna. Awukwazi ukumfuna phela wenza izinto angayifuni. Uma ufuna yena,
uyadiliza izinto ukuze ukwazi ukuba kwiphozishini yokumfuna. Awukwazi ukuthi uthi umfuna ubufuna nokwezwa. Uma ufuna yena uyazihlukanisela ukuthi ngiyashiya la, ngingena ngapha. Yilokho nje bazalwane bengifisa sikhulume ngakho namhlanje. Nkosi yomusa inibusisa, sikhuleke. Siyabonga baba wethu oncela izwi lakho ntambama. Khuluma ngalo, ulicacise kulowo nalowo. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, ukuthula kubantu abathokozelwa kuye uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Nkosi yomusa inibusise. Ivesi engiliphambanisile bazalwane, ivesi amaHubo 119 verse 71 yileli elifakazela isililo 3 verse 29. So uzothi uma usulifunda ubone ukuthi liyafakazela ukuthi kuhle ukuba ngempela umuntu avume lapho uJehova emthobisa. Ngoba uma ngabe uzophakama uJehova ekuthobisa, uzokuyeka endleleni. Ngoba uzophuma phela esandleni sakhe. Angithi nenduku uma ngabe uthingo lugoba, uyakwazi ukulisebenzisa. Kodwa uma lingafuni ukugoba luyaphuka. So bazalwane, ilokho nje. Nkosi yomusa inibusise. Jesu Kristu inkosi.